Ukuduma kwezulu okuhambisana nomoya onamandla kushiya abaningi eNtuzuma bengenamakhaya. Lona nguSithembiso Zondi, ungubaba wezingane ezinhlanu, uthi yize lahlekelwe yikho konke kodwa kube ngcono izingane zakhe nonkosikazi bangabikho ekhaya ngenkathi kwenzeka lenhlekelele. uZondi uthi uphahla lwendlu yakhe luwele ngaphakathi endlini ngemuva komoya nemvula enamandla ewise umuzi wakhe wonke. Yadilika indlu yangivalela ngaphakathi ngoba ngize ngawisa isicaphu ukuze ngikwazi ukuphuma nami isifuna ukungicindezela le bisasele. Izakhamizi eziningi kule ndawo zizama ukubuyisela isimo kwesejwayelekile kodwa abanye abakwazi. Lesiphepho siwise nezihlahla kwalimala nezigcobo zikagesi. Sengisukuma senzama ukuthatha izinto ezikhona ezibalulekile ngoba ngithatha ingubo embhedeni hayi waqaqa ukuthi hayi ayikho into ngizoyenza ngaze ngafana ilahla phansi ngoba besezimanzi kakhulu ngaphuthuma lokho kwama-ID. Umasipala weTheku uthi uzolekelela abalinyalelwe. Sesihlanganiseleke ithimba leyinkontileka ezisebenza kulecala seNorth ezofika ngokusheshsha zizovusa ezinye zezindlu. Izangoma zezulu zithi kungase kube nemvula ezindaweni ezakhele isifundazwe kwaZulu-Natal ebusuku namuhla. Londi Khatebe, SABC News, eNtuzuma.